Umdlavuza wesisu uvame kakhulu kuhlanganise nomdlavuza womphimbo. Njengoba izinguquko zezibalo zenzeka kubantu, kunomkhuba owandayo womdlavuza wommizo ofudukela esiswini ngomdlavuza omningi okuyi-adenocarcinomas ye-oxygenation kunaleyo eyayivame ukuba yi-squamous cell carcinoma yomminzo ongaphezulu. I-adenocarcinoma ibonakala kubantu abasha, ikakhulukazi endaweni okuhlangana kuyo i-OK, ezigulini ezikhuluphele, iziguli ezibhemayo nezidakwa. Uma ukhuluma ngokuhlinzwa kwegi ephezulu, ikakhulukazi umdlavuza womphimbo nowesisu, iningi leziguli eChennai, ikakhulukazi abantu bakithi, lifika sekwephuze kakhulu. Cishe izingxenye ezimbili kwezintathu zeziguli zisesigabeni sesithathu nesesine sesifo. Uma bethula kithi esigabeni esithuthukisiwe endaweni, sithola ukuthi ingxenye yesine kuphela yabo beza ukuze bahlinzwe ngempumelelo ekwelapheni noma ukwelashwa okwelaphayo. Abaningi babo bebengaba ukwelashwa okudambisa umzimba. Kulezo ziguli lapho kucatshangelwa khona ukuhlinzwa kokuhlinzwa, kubaluleke kakhulu ukuthi zithole ukwelashwa okunembe kakhulu. Futhi ukuhlinzwa okunembayo kwenziwa esikhungweni esinabantu abaqeqeshwe kakhulu abenza amasu athuthuke kakhulu, okuhlanganisa ukuhlinzwa kwe-laparoscopic noma i-robots. Ukuhlinzwa kwe-robot nokuhlinzwa kwe-laparoscopic behlise ukuhlala esibhedlela nokululama ngokushesha ngemva kokuhlinzwa. Ukuhlinzwa kwe-robot okuthuthukisiwe kuye kwaguqula ngempela ukwelashwa komdlavuza ngoba ngokuhlakazwa okunembile, ukuhlukaniswa kwezicubu, siyakwazi ukunciphisa ukuhlukumezeka kwezicubu. Futhi lokho ngokusobala kunenzuzo ekwandiseni ukululama okusheshayo kwesiguli. I-oncology yezokwelapha ihlanganisa ukunikeza i-chemotherapy, i-radiotherapy, futhi kamuva nje i-immunotherapy. Ukuhlanganisa zonke izinhlobo zendlela yokwelashwa kuye kwanyusa umphumela walezi ziguli. Omunye umkhakha wobungcweti engingathanda ukuwubala ukuhlinzwa kwe-hepatobiliary. Ukuhlinzwa kwe-hepatobiliary okuhlanganisa nokuhlinzwa kwesibindi okungafakwanga, okuhlanganisa ukuhlinza izifo zesibindi kanye nokukhishwa kwama-pancreas ngenxa yezifo ezimbi. Ukukhishwa kwe-pancreatic kwenziwa nge-laparoscopically futhi ukuhlinzwa kwe-robotic kuye kwakwazi. Ngokuhlinzwa kwe-robotic, sikwazile ukwenza i-anatomical tissue dissection kanye ne-anastomosis. Lokhu kwenze ngcono ukululama kanye imiphumela yalezi ziguli. Ngiyabonga.